Sibingelele Dr. Mahaye njani ba? Siyaphila fakanyaka nehlakelele. Siyaphila nathi. Cha namhlanje sinethulela uDokotela Ngogi Mahaye esimaziyo kakhulu nasey'nkundleni zokuxhumana la isike simuzwe khona nasemsakazweni eyahlukahlukene nasey'ndaweni ey'ningi nje emphakathini la asuke ekhuluma khona ngenkolo yobuNazaretha. uDokotela Mahaye ke namhlanje njoba ezivakashele besicelile ukuthi ake sithatha sibeke asichazele okuningi esingakwazi thina njengabantu kodwa kumele sikuthole kubantu abafana naye uDokotela, abantu abanesikhathi sokuhlala phansi benze ucwaningo ebese bedlulisela emphakathini ulwazi asebenalo ukuze sikwazi ukusizakala ngoba phela siyazi ukuthi ulwazi ilona oluyamandla, ulwazi lona elazi ukuthi umuntu ayiqhaje ngobuyena, umuntu futhi akwazi ukuthi ayiqonde ukuthi imvelaphi yobuntu ke yona iqhamukaphi futhi sibhekephi njengabantu. Namhlanje ke isihloko sethu sithi kanti ungubani uShembe. Engicabanga ukuthi ke uDokotela Mahaye uzokwazi ukuthi asichazele ngolwazi analo ngenkosi uShembe. Dokotela Mahaye kulezi insuku ukhuluma kakhulu ngoShembe noma indoda inkolo ngiyaxolisa noma inkolo yobuNazaretha. Ngabe mhlambe kwenze njani? Ngasichazela ukuthi yini ekwenza ukhuluma kangaka ngale nkolo yobuNazaretha. Angibonge mfokanyaka cha umuntu kulezi insuku njengoba usho njena uthola imibuzo eminingi eqhamuka emphakathini eqhamuka kubantu baseNingizimu Afrika enhlanga ngokwahlukahlukana befuna ukwazi ukuthi kanti uShembe ubani, ikakhulukazi abangeyona inkolo yobuNazaretha kodwa futhi ke sibona isasasa elikhulu eliqhamuka kuwona amaNazaretha uqobo labo befuna ukwazi ngale nkolo abayilandelayo ukuthi inkolo isho lokho kwenza lezi insuku umuntu abone kufanele ukuthi nathi nami kube khona engiphosayo esivivaneni sokwakhiwa kwenkolo yama-Afrika. Hayi cha ngiyezwakala Dokotela Mahaye konke osukushilo uyihlaba esikhonkosini. Mhlambe sesiqhubekela phambili. Wena siqu sakho ke njengomuntu ngabe usukaphi nale nkolo yobuNazaretha? Umuntu usuka kude nale nkolo okokuqala umuntu akasho ukuthi ke mina ngiqhamuka lena kwelasenkandla endaweni okuthiwa isenkumathe ngakhele inkosi uMpungose. Isikoti sami engikusona bathi sesihlahleni ngoba ngakhele isihlahla sikaMomo. Ngikhulele lapha-ke ngazalelwa lapha kodwa ukubaluleke kakhulu namhlanje ukuthi ngoba ngiqhamuka emagqumeni asenkandla uma uthi umbuzo usikaphi nale nkolo cha ngomunye wabantwana ababengatholakali emhlabeni, ubaba owahamba ibanga elide esifuna singatholakali, wahluleka kulo wonke uhlobo lomuntu ongalicabanga, wahluleka kwadokotela, wahluleka ey'nyangeni, wahluleka kuyo yonke into ongasayicabanga waze wasizakala-ke ngomunye wobaba balena emapondweni uMkhomazi ubaba uNzala owabe semlayela eseganwe wazwakana namakhosazana amane kodwa ngabathola abantwana esemlayela ukuthi-ke ukhona umuntu ongafika amnike abantwana ngesiqabetho kanti usho inkosi asephakameni. Ngabe yini isiqabetho mhlambe ngoba umlaleli uzobuza igama elithe ukujula kancane engcono mhlambe usikhanyisela. Isiqabetho into yesiZulu ekhandwayo kusetshenziswa utshani nezincema ezithile ukuthi abantu uma beye emasimini beyofuna bese-ke labo bantu labo bafaka ummbila leso siqabetho. Hayi ngiyezwakala, hayi isiZulu siyasho ukuthi umuntu ufunda zafe njengoba nami sengifundile nje namhlanje kuningi sisazofunda njengoba ngishilo. So-ke umuntu-ke babunyaka uqhamuka kude nenkolo yobuNazaretha abangithi ngacalwa khona ngingatholakali ngazalelwa khona cishe isiqu sesine lesi engikusona njengamanje kuyo le nkolo. Hayi ngizwakala kahle kakhulu umuntu ufunda zafe. Uma uhamba ke la ngaphandle ezweni ubezwa abantu
bakhuluma okuningi, bakhuluma izinto ezingafani abantu ngoba phela banembono ehlukahlukene. Kunombono ovelayo la abanye abantu bathi uShembe akayena uNkulunkulu, kodwa abanye bathi uNkulunkulu. Ngabe wena uthi? Cha, singathatha ithuba lokuba ngoba asinaso isikhathi eside, singathatha ithuba lokuba sibacelele nje kuNkulunkulu ophezulu wonke, uSimakade, uJehova, uYahweh, sibacelele nakuYeshua ukuba abantu babe namehlo kamoya. Ngicabanga ukuthi emehlweni enyama ungasho ukuthi uShembe akayena uNkulunkulu. Emehlweni enyama ungasho ngeke uze usole futhi, kodwa emehlweni kamoya ungasho ukuthi uShembe uNkulunkulu. Empeleni uShembe uNkulunkulu. Sengichaze egabeni eziningi ukuthi uShembe sithi uNkulunkulu ngani. Ngenxa yobuNkulunkulu awubehla bangena kuyena uShembe ngembali eyadliwa unina uSitheya Adamu. Wasethiwa usedla umoya ongcwele. Igama lomoya ongcwele sewudlile uShembe. Manje-ke bazokwazi abantu abangamakholwa into eTrinity. uNkulunkulu indodana umoya ongcwele. Asisho ukuthi uShembe uNkulunkulu ngoba sithanda noma sizwa nje sizithandela, kodwa imanga nemangaliso uma ngayiqala ngekhulume manje ungashonelanga lishonelelanga nakusasa, lishonelelanga umoso, ungaphela inyanga neminyaka lokho ukhulume indaba ukuthi izigameko zikaShembe. Yizo lezi zigameko uShembe ukuphilisa abantu ezenza ukuthi uShembe abizwe ngoNkulunkulu. Yabona pokanyaka lapha nje eAfrika usana hamba isishosha. Kunegameko eziningi uShembe khona esukumisa ishosha. Unyazi usukumisa ishosha. Unyazi lwezo usukumisa ishosha. Manje masithi unyazi uNkulunkulu, asisho thina ngoba sithanda, asisho ngoba kumnandi. uNkulunkulu esibonayo esenza ukuthi sithi uNkulunkulu esibona kuye. Mina uqobo lwami ngithi ngangatholakala ngobufakazi bokuthi uShembe uNkulunkulu. Ngakhuluma ngencwadi eziningi esingakhuluma ngazo nakhona eBhayibhelini. Enye yazo uGenesis ukuthi uNkulunkulu mayethuma uMose kubantwana bakwaIsrayeli. Ethuma nje uMose noZareth ukuthi uzoba uNkulunkulu. Mayethuma uMose ngoba kuMose kwase kwehlele ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu. Wathi uzoba uNkulunkulu esizweni sakwaIsrayeli. Uyabo singakubheka ezindaweni eziningi lokho. Kodwa ke ngiphendula umbuzo nje ukuthi mina ngokwami ngingakhothi ukuthi iBhayibheli ithini imbhalo. Mina nje ngokwami ngingasho impela ngime ngonya olodwa ngithi cha uShembe uNkulunkulu ngoba ubuNkulunkulu bakhe ngibonile kimi uqobo, okunye ngingabonanga ke ngibone ngamehlo ngoba sengishelo ngathi ngenzalo yalele bantu. Angiyona inzalo kuphela kodwa ngacelwa khona. Ngakho ngeke ngakhuluma ngendaba enkulu kangaka, ngitshela umhlaba ngendaba enkulu kangaka, ngiyifihla ngoba ngibona ukuthi nenyanya zakithi ziyongangibuza nezingilozi uma ngifika kuNkulunkulu sithi wathulelana indaba enkulu kangaka. Cha, indaba ethinta inkolo ejulile akungeke kwaba nenkulumo mpikiswano, kodwa ke ukulalela kuyinjula buchopho. Abantu asebehambile umhlaba, abantu asebebonile, abenza nama research. Mabesinika information kube information abayibheka nge-research, information ehlabe phansi yalandwe emuva empandeni zayo. Okungayona lekuvele kuvuke nje kuseni kuthiwa hayi namhlanje athi ngitshela abantu ukuthi ngingabatshela ukuthi angibatsheli lokho kusuka ekhanda. Akukho kususelwe ekhanda la. Siyayazi lensizwa, siyawazi amagalelayo. Kodwa mhlambe ngenxa yesikhathi sezivala ngabe kukhona yini okunye ongakusho sezivala le ngxoxo emfishane? Cha, engingakusho sesivala owakithi ukuba umuntu alibonge ithuba leli elimnika lona. Abonge umuntu kakhulu ngoba ngaso sonke isikhathi lihlale umuntu efisa uNkulunkulu angathi angangenza njalo ngihlale ngithobekile ngoba kule nkolo kuNazaretha
ile nkolo yakwaShembe inkolo yenhlonipho, inkolo yokwethoba. Nami angichazi uNazarethe noma ngoShembe ngoba kuchwephesha ukuchaza. Angichazi ngoba ngechitha ngcobo. Angichazi ngoba ngefilosofi. Angichazi ngoba ngesazi. Angichazi ngoba mhlawumbe ngithi ngifundile. Angichazi ngoba mhlawumbe ngithi angifundile. Empeleni akekho umuntu ongama athi uyazi kahle umazi kahle uShembe. Akekho umuntu owazi uShembe. Uma ngelilanga ungahlangana nomuntu othi usazi kahle ngoShembe, osengazi achaza ukuthi uShembe abona achaza uShembe, achaza ahlulele noma ukuthi uShembe ukumena. Hayi ngicabanga ukuthi lo muntu ngabe ungena eshweni elikhulu kakhulu. Asizazi indaba zezizwe. Siyafika nathi kithi sizedlulise, sidlulise nathi singazazi ngoba siyindaba ezinkulu kakhulu. Singaphezwethu, sibancane, sizingane. Mangithi sizingane sibizingane nangobuchopho. Ayikho into esingayichaza ngoNkulunkulu. uNkulunkulu uyinto ongekwazi ukuyichaza. Kodwa leli thuba esinikwa lona lokuba nje sihlole imibhalo, sikhanyise, kwehle umoya ongcwele ukuba sikwenze lokho. Siyakwenza futhi. Kodwa akusiguqulu ukuba sibe izazi ukuba nje oba nginawe lapha ke emfokanyaka sikhuluma lolu daba olukhulu kangaka sengingathi hayi njengoba uma inkolo yamaNazarethe ubuza kimi yimi engazi ngenkolo yamaNazarethe, yimi esengazi konke ngoShembe, noma le nkolo yamaNazarethe yimi ngoba kukhona mina ngizalelwe khona, ngafici khona, ngiyohamba emhlabeni ngishiye khona, iyohlala ikhona kuze kube phakade ukuthi uNkulunkulu kuNazarethe luyoba khona kuze kube phakade. Ingakho ngokweBhayibheli ayikho enye inkolo esiyithola eBhayibhelini okhulunywa ngayo kakhulu nokuyinkolo kaNkulunkulu engeyona inkolo kuNazarethe. Ngoba uma sithi nje lena inkolo kuNazarethe sichaza ukuthi uNazarethe lo kwasezulwini babukhona kwesekelwa inina umhlaba, uNazarethe kuyinkolo. uShembe umoya ongcwele owehla wehlela kumuntu naye owayeseqanjwe igama wathiwa uShembe. Enkathi wehla lo moya ongcwele ungena kuye wasebushintsha kuba umuntu wasoba uNkulunkulu. Inkolo yamaNazarethe njengoba nje masingaye enkolweni yobuKristu uNazarethe nobuShembe into eyodwa uKristu nobuShembe, but buhlanganiswa kuNazarethe. Angiphinde futhi into eyodwa uShembe nobuNazarethe nobuKristu, kodwa buhlanganiswa igama elithi ubuNazarethe. Ngoba yikho inkolo yobuShembe, ayikho futhi inkolo yobuKristu. Kwabo ukuqamba kwabantu uhamba kwesikhathi ukuthi okungekho wrong nakho ukuthi umoya ongcwele owehla kuKristu ebese bethi lo moya ongcwele wona uqobo usuyinkonzo. Njengoba nabantu umoya ongcwele owehlela uShembe basebethi bathi uShembe sekuyinkolo bona uqobo. Kodwa ayikho inkolo ebizwa ngobuKristu, inkolo ebizwa ngobuShembe, inkolo yobuNazarethe ekhona echampiona ubuKristu uqobo nechampiona ubuShembe uqobo. Kodwa akukho wrong uma bethi abantu ke inkolo yobuNazarethe inkolo yobuShembe, inkolo yobuNazarethe inkolo yobuKristu. Singafunda eBhayibhelini indawo eziningi lapho lento singayichaza khona sichaza khona ngoba wayena uJesu uqobo wayeNazarethe. Yasho manje Impela njalo njalo. awuthi ukuthi uyikhanyisa sizwe. Uma sithi uKristu wayeyiNazarethe, sisho ukuthi sengisho ukuthi inkolo nje khona eBhayibhelini kusekela umhlaba. Uzofunda uNazarethe uzoqala kuGenesis ufike kuMalaki, usuke kuMalaki uye kuyisambulo. Inkolo yobuNazarethe. Uzathi uSambulo 7 verse 9 lapho bambethi nje umhlobo bangobani la. Yabo lithi yibo laba baphuma usizi lokukhulu bahlanza ingubo zabamhlophe egazini lewu uveli ubani uKristu. Umuntu ogqoka ingubo yesifungo, ingubo yokunqoba ithuna,
lithi iBhayibheli umuntu osuke umNaziri lo oliNazaretha okusho ukuthi uzehlukanisele inkolo kunomuntu uzehlukanisele noNkulunkulu. There is a covenant. Kunesivumelano phakathi kwakhe noNkulunkulu. Ingakho welithi iBhayibheli uJesu wahamba wayeNazaretha ukuze kugcwaliseke ukuthi ubizwa kuthiwa uliNazaretha. Mhlawumbe ngingaphuli uleme Ngogi Mahaye ngizothi igama lobuNaziri yini ubuNaziri? UbuNaziri igama lesiHebheru but elisho ubuNazaretha. Empeleni onke amagama esiwasebenzisayo yabo uNazaretha ukhuluma ngeSabatha ukhuluma kuningi esikusebenzisayo uzubuke ngisho nemizi oqanjwe ngayo imizi kaShembe kuthiwa iseJudiya kuthiwa iseGospel yabo kuthiwa iseBuhleni njalo njalo angithi uyabona njalo uma ulandelela la magama hamba abe amagama esiHebheru ngoba vele kwalona iBhayibheli uqobo lihunyuswa sathelwa kwisiHebheru nesiGriki kakhulu yabo uzulihumusha kahle iBhayibheli ngolihumusha lisuke uma uzothi uzohumusha iBhayibheli ususele ulimi lesiNgisi uzoduka kakhulu ufuna ukususele ususele kwisiHebheru nesiGriki kwabe sohamba ngeke nesiLatini uzokwazi ke ulokhu ngeBhayibheli. Ngakho ke igama elithi ubuNaziri lisho ubuNazaretha elisho ozahlukanisele noNkulunkulu. Abanye ke kunegama kodwa ke thina abaNazaretha kunya uzohlukanisana noNkulunkulu impilo yethu yonke. Hayi ngezwa mhlawumbe sasiphetha ngoba bese kuwukuthi nje asikhele phezulu dokotela asichazele kuningi asekushilo bonke siyakuzwa bonke siyaqonda kodwa mhlawumbe okwethu ke njengabantu abasuke bencela ulwazi sekuwukuthi ke mhlawumbe kunoselandelayo futhi sibuye siqhubeke sizwe ukuthi ngabe uzobe siphatheleni udokotela ngoba phela siyazi ukuthi ikhathi zonke uhlala aqhamuke kube khona la azosicija khona kodwa ke ulwazi njengoba ngishilo siqala ukuthi lona liyosiza umuntu ukuze umuntu abe namandla kumele abe nolwazi ngoba ngeke uzube nawo amandla okuphila ulwazi ungenalo. Siyabonga dokotela konke okusukushilo kodwa ke mhlambe asivale nje manje kube ukuthi sibuye sihlangane futhi kunoselandelayo. Ngicela nje ukukunika nje noma umzuzu owodwa nje. Impela sesivala uyafisa umuntu ukusho ukuthi sesivala abantu bazokulalela leli Sabatha lomhla ka 25 uJulayi uzokhuluma ngoShembe namasiko. Ngiyezwa uma noShembe namasiko abantu abalalele ngoba uzobe kusipho kudala sizama nakhona ukuyichana siyichaza siyibeke ethebeni ngoba phela sithi kanti uShembe ubani eSabatha leli mhla ka 25 Sabatha lo mhla ka 25 ngoba uShembe ubani ngoba umuntu abona nje oba sithi unyazi yafisa usholo ngoba mina lokho ngisho uma sithi unyazi lo uNkulunkulu babona abantu angathi siphile emakhaya ukhona mhlawumbe inyamazana esingashiselanga zona kanti ezethu ayishisanga la inyamazana zashiswe zona manje masethi unyazi abona nje bangathi yatha namhlanje kuphela uzofuka uyibonela ufike ebuhleni ukuthi awudingi ukutshela umuntu ukuthi unyazi lo Nkulunkulu but ungasho ungakafiki kulo ungalazi ungayazi unyazi lezulu ungayisholo nomuntu ungabazi angathi manje uyisholo ngoba ungafiki kulo noma awazi kanti ayifikile kuwe yabo kodwa uma usuyibonele emathupha wayifikela emathupha uyobona ukuthi hayi siphezulu kwendaba enkulu nathi umlilo lo esingafisi ukuwonda sifisa nje ukusonela eduze kwalo unyazi uyaphoqeka kuyabamba sifisa ukusondela ngoba inkulu indaba isenyoze lwezulu inkulu indaba esebuhleni ayidingi ochwepheshe akuyona yasemhlabeni ingakhi wehlula umhlaba ungeke ukwazi ukubona ngoba kuyona into yasemhlabeni into yasezulwini into spiritual izinto zamoya but nenhlanhla thina ngoba siyakwazi ukuyanqo
siyobona othunyelwe eAfrika ukuba azokhulula abantwana bakaNkulunkulu abacindezelekile lokho ngeke phela sibalekele iqiniso lokuthi uNkulunkulu uthumela uShembe ukuba azosiliberate azosikhulula ngokwenkolo siqonelwa ezinye izinto kuhle ngoba inyanga lena enhle inyanga kaJulayi sibe futhi celebrate uzalwa kukaMadeni uvela bemphethe sibe celebrate ukuzalwa kwakhe uHolihlahla uDalibo nayo wabamba iqhaza ekuliberate kwalelizwe political amaqiniso lawo akuthi noma abanye abantu bekophoza lawo kodwa kuliqiniso angeke kuliphikise manje ke bengephikisa kanjani kabantu indaba kaNkulunkulu indaba yoNtazi wezulu kuyinto kaNkulunkulu ejula kangaka bekwazi ukuthi abantu kuphikisa uMadiba owalwa walwela ukukhulula abantu abamnyama kodwa namhlanje khona abasaphikayo ukuthi kwaba khona Albonga igama lenkosi. Hayi, asibonge. Siyabonga. Isikhathi sakho sibonga kakhulu. Siphinde sihlangane kwenkosi yethu ezamsiyabonga. Sibonga kakhulu ba. uNgogi Mahaye lona odumeke inkulumo ehlabahlosile. Ngiyacela ukuthi nini ningilandelayo ni press nje usubscribe button no bell button. Nithi subscribe bese nishaye bell button ukuze izingxoxo zami leqephu zami ezehlukahlukene uma ngiyiqeda usheshe ukwazi ukuyithola ungaphuthelwa angicelele nje ngoba nodwa ngedumele